wow, yamthanda ubuhle bakhe yangikraza ayisuka wow, yamthanda ubuhle bakhe yangikraza udana ukuthi amanqamqeshe Kodwa into zomnotho. Hayi uba umakhothi amazinja amamlumo wena. Uba umakhothi izinja amamlumo. Uzobanike amakhosi nje zimlume. Ngokhotha wena. Dale phansi la ngqoda. Yabona ke mfana wami. Into yakho ungibiza ngonkotha. Khotha. Khotha. Hayi muhawu ngqoda noma muhawu khotha. Khotha. Okay, makhosi nje maybe. Okay, khotha. Yeah. Ngaphinda uqala ungibiza ngomahotha. Hayi ngiyakuzwa ke khosi nje zimnume. Hayi, Ginisana nezindaba. Ezinani futhi. sifuna amaphondo. Madoda. And futhi uba ulo ugedle ulo Ukhabe imgeza. ukhala bemgeza uba ukhala bemgeza. Uvalana mjeta. Ukhothi izinja zimluma mina. Angiyena ukhala bemnakhuza. Oh, kodwa izinja zimkhuma. Uyangena. Ndoda, uma kanjani? Hayi ngihamba great. Man, isikafutini ogcine wenza kanjani lamjita leyo? Mjidalwana. Saqine sixazulile. Ayixazulela kanjani ke? Sayixazulula ngokukhuluma kahle njengamadoda. Hayi ke, uzizwa uthembekile mawuthi ukhuluma kahle njengamadoda. Yabo? Ngoba lempi akuyona isixazululo. Impi ayisona isixazululo, uyeva? Yeah. Sebathatha. Yeah, sure. Sorry ngoniphazamisa but sure. Madoda, ngisuka amadoda la amabini. Ngazi ukhala bemgeza noba noketile. Yazi umuntu ekuthiwa ukhala angimazi. Ukhala ubani? Kodwa linokha. Ukhala bemgeza. Awuthi ukhomba. Khomba hayi, akuyena ukhomba. Konjubani mjita? Oh, mkhona mjita uthe ufikile phela la endaweni. Ya, uye lo ngimshoyo. Wavele bangishaya nje. Ngeke. Esongishaya naye amadoda. Ukubhorekile nje ledumo. We hayi ngeke le ndaba yakho. Yabona wena mjita, hayi ngoba ungavela uhlale nalomdoko lo ngiyahamba mina. Khola ngisakhona, angisawu itha kancane. Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Uhle nalo mpembe. Izinto wakho. Izinto wakho. Hayi. Wele uhlala nalo mpembe nje inyoni. Masuhlala nezinyoni. Hlala phansi. Boboswe. Sakada kupolisi mthini. Mara ndizanga wathi nje. Wenzeni? Ndizanga wathi. Uhlele ubini discuss nalo mpembe. Besidiscussa nje ukuthi yabona. Ini. Besidiscussa nje ini. Babona ireport. Ini. Madoda nikhulume. Ini. Baba lokho lokuphatha. Ini. Ini. Besidiscussa ngendaba yokuthi yabona ngithathile namhlanje na ireport lami yabona. Okay, uthathile wona. Hayi ngithathanga. Ufeli. Hayi Uyathemba. nanka nanku. Nayile nyoni. Limba. Ange usayitho. Yeah. Le nyoni. Anwen. Wena ngithemba wena bediscussa nalo mpembe. I am saying the truth ndoda inyande lelichoyo. Yabona manje uqhuba nesizwe sangizwana. Sangizwana. Yasinga sikhamba.
Ngangithi uyangivusela umuzi wethu wasele njengilbophe ifindona engase ngiphethe umuntu uyovuma noma uyofika manje kunjengamanje umuntu engashushani nabangani nginesifiso na esilapha enhlizweni yami nginesifiso na esilapha enhlizweni yami abe nami ngiyakhipha ngikuthengele izinto ezimnandi abe nami ngiyakhipha inkinga naye Indoda kwaxolisa ugqoka isikolo. Uma isikolo mani. Awuxole madoda. Xola. Hayi madoda. Madoda angazi nikaxolisa ngani. Ngiyaxolisa kodwa madoda. Ile ntombi engashushani nabangani ile ntombi eqhenya ngesoka layo ile ntombi engashushani nabangani nginesifiso na esilapha enhlizweni yami nginesifiso na Hayi ngithanda ukuxolisa la mfethu. Yo. Hayi kodwa uma ungangishayanga nje hayi ngiyabonga lokho. Size kuwena. Kombe wena nje kudelele ngathini? Udele wathini mina? engashushani nabangani